Lezi zemidlalo zilethelwe uSelumanzini. Luselude ukhalo kusafanele uhanjwe eMamelodi Sundowns ngaphambi kokuthi ifike lapho umqeqeshi wayo uManqoba Mnqithi afuna ifike khona. Lo mqeqeshi ukusho lokhu kulandela ukuvula kwezakhe iBetway Premiership ngewin komakhelwane bayo iSuperSport United ngoLwesibili ebusuku eLoftus Fairfield. Inkundla ivulwe u-Ikram Reyners ngegoli esiwombeni sesibili kwadlula imizuzwana embalwa uLucas Ribeiro washaya elesibili. Kusafanele sikhuphule ekusebenziseni amathuba esiwakhayo. Ngakho-ke ngineme kodwa hhayi ngakho konke, kusho uManqoba Mnqithi emva komdlalo weSuperSport United. Abangene esiwombeni sesibili benze lokhu ebesikubheke kubona kwazise besivele sihlelile ukubafaka ngaso, kusho uMnqithi ejobelela ngokuthi luselude ukhala yize ejabule. Kube sengathi umdlalo uzovutha kwazise iSundowns ikhombise ukuhlangana isuku. Kubhoke uMarcelo Allende noRibeiro, kodwa kwabuye kwadamba lokhu kwaze kwaba siyasongwa isiwombe sokuqala. Ukungena kukaThembazwane, Aubrey Modiba noTashreeq Matthews kuguqule izinto esiwombeni sesibili kwaze kwavela amagoli elikaReyners noRibeiro ngomzuzu ka-62 noka-65 ngokwahlukana. Ukungena kwalaba badlali kushintshe umdlalo kwabonakala iSundowns ejwayelekile. Kusasele amahora ukuthi umdlalo uqale, amahemhem okushiwa ngaphandle kukaKhuliso Mdawu noTebogo Mokoena bese kuvele kusematheni. Nangempelasonto bobabili laba badlali beBafana Bafana bebengekho ngisho ebhentshini lapho kuqale khona uModiba noZwane. Ngaphambi kokuqala komdlalo, uMnqithi uthe imbangela yokungasiguquli iskimu kulesi aqale ngaso ngomlenze wokuqala weCAF Champions League neMbabane Swallows yaseSwatini ngempelasonto edlule ukuthi ubengasiboni isidingo. Indlela ezidlale kahle ngayo koweMbabane iyona esikhombe eskimini esiqale ngaso lo mdlalo, kusho yena kwiSuperSport. Uma singekho isidingo sokushintsha ekubeni wazi ukuthi ugabe ngazo zonke izikhalo ozidingayo uma uhlangabezana nenkinga, akufanele ushintshe. Yebo, besibhekene neMbabane Swallows kwiChampions League, kodwa okuningi ebesilokhu sikuzama kusukela kuqale isizini kuvele kwahlangana. Ngenxa yalezi zizathu, sibone singekho isidingo sokulungisa into engadingi ukukhenikwa, kusho uMnqithi. U-Andre Arendse obesebhentshini leSuperSport ukwamukele ukuthi iSundowns ibingcono kakhulu kunabo. iSundowns izobuyela enkundleni ngoMgqibelo kowasekhaya weChampions League neMbabane ngo-6 ntambama eLucas Moreira Stadium. Produce a little bit something special from the producer of Things Special Things.